njengamanje-ke sihambele endaweni-ke yasoGongolo la kukhona khona u-MPC la sifuna kunemidlalo-ke ekhona njengamanje eqhubeka. Njengamanje sinomeya wethu-ke womkhandlu waseZululand ubaba uMashubane. uMashubane sikubingelele esikhondweni. Ngiyathokoza. Kuyintokozo ukuthi sibe nawe senibona kumile uzohlangana u-MPC wethu. Mhlawumbe uthini amazwi awakho ngosuku namhlanje? Sithokoze kakhulu ukuba u-MEC uGabisa wakwa-DSEC uma ethula lolu hlelo lokuthi umzimba ophilile ukuyivocavoca kwenza ukuthi nomqondo ube kahle. So athi mayiqala nje elontsha lolu hlelo lwakho eze lapha eZululand. Ingakho-ke sonke sila sizothokozela lolu kusuku nenginxusayo ukuthi abantu bala kakhulu lawo khongolo basondele. Kubalulekile ukuyivocavoca njengoba dibona nje kunabantu abadala la sebekhulile abangene eshibu lolu hlelo ngoba benzela ukuthi umzimba wabo uqine ukwazi ukumelana nezifo. Umzimba ongayivocavoca umukela zonke izifo kodwa umzimba uma uqinile uyivocavoca ziyesaba izifo ukusondela ziyedlula. Mashubane sibonile la isikhathi esincane ungomile sibone ngendlela okugijima ngayo njengamanje uthole ukoma ngesitifiketi osithulile futhi sifanele ngendlela esibonile ukugijima ngayo. Ngabe ungathini ukugqugqumezela nabanye ozameni olabo lwabasifana nabo? Ngiyakhuthaza kakhulu into ebalulekile ukuba silwele lokho umthetho othi asikwenze. Njengoba ngigijima nje eZululand ngigijima ngamanzi, ngigijima manje ngama-toilet, ngigijimela ukuthi lokho uhulumeni athi asikwenza sikwenzeni. Ngakho-ke ngiyabakhuthaza bonke omeya abangaphansi kweZululand ukuthi asibasizeni abantu baseZululand. Njengoba nje sizoqala ibudget, sizoqala ngemali engango-80 million engizogijimisa ama-toilet ukuthi inhlanzeko ifanele ihambisane namanzi. Ngiyazi ukuthi kuney'ndawo ezingakawathola amanzi kodwa siyeza njengamanje kunemali engango-250 million engiyifaka la eJozini ukuthi onke amanzi siwathathe manje edanyini eJozini siwafake ngaphakathi eZululand. Asiphumuli, asikwazi ukuphumula abantu bengakabi namanzi endlini. So kuma besawalanda emgwaqeni bewalanda ngaphandle akukeneli kithi njengeZululand. Ngakho ngiyakhuthaza komeya bonke sibalalela abantu abangeke bakuthande bonke, khona abangakuthandi, khona bazokukhuluma kabi. Labo bantu abangasithandi nabasikhuluma kabi bathina sithatha ukuthi bayasikhuthaza ukuthi asiqhubeke senze kahle, akusiphathi kabi. Sijatshuliswa ukuthi kunabantu abasibukayo uma senza into. Uma umuntu akugxeka kusho ukuthi usuke kubuka, ngeke akugxeke ngakubuka. Ngakho-ke siyayithokozela kakhulu leyo ukuthi sisukume sigcwale zonke iy'ngalo ukulekelela abantu baseZululand. Asiphethe ngokuthi siyazi ukuthi ey'nkundleni zokuxhumana labantu abadlala khona kakhulu kodwa-ke abantu abaningi abajele ukubonga. Njengamanje sibonile ulethi ama-truck enqaba amaloli azosiza abantu emphakathini kodwa bakhona bey'buza ukuthi basuqasha kodwa kanjani ama-CV afakiwe mhlawumbe ungathini ukuphendula labo bantu laba bebenembono enjalo kuma-social? Kukhona inkinga ekhona. Ngifike mina ngomhla ka-27 June ngafika kuno-driver abahleziyo nje abangasebenzi eZululand okwakunama-truck kuthe mase kushintshwa sekulizwa ama-truck base beyaflotha nje abasazi ukuthi bazokwenzani. Bonke-ke labo driver kulama-truck bonke labo driver abafaka kulama-truck. Yikho-ke nibona i-advert ningayibonanga ngoba sithathe o-driver bebevele bengaphansi kodwa behlezi bebefika ekuseni ngo-7:30 bahlale kuze kushaye u-4:30 babuyele ekhaya. Ngathi-ke mina sikwazi ukuba nabantu abaholayo kodwa umnikelo wokusebenza bangawenzi. Bengiklina-ke konke lokho ukuthi akangabibikho umuntu ohleziyo ngaphakathi ebengezile. Uma ngiqeda-ke lolo hlelo sisekhona isimo sokuthi kuney'khala ey'khona sizo-advertise abantu bafake bayihlulekele. Siyazi ukuthi baningi abantu abangasebenzi abahlezi ekhaya kodwa noma ngabe kubili okuzikhala siyo-advertise abantu bayihlulekele bona. Mashubane sibonga kakhulu ngesikhathi sakho siyasebenzisa. Nginibonga kakhulu nane-support bafowethu ngiyanibonga ngoba ngikwazi ukunganibongi ukudlulisa lokho umuntu asuke kwenza. Sengathi ningaqhubeka njalo ukudlulisa le mlayezo lento yenza ukuthi abantu babe nolwazi. Siyayibiza imhlangano yomphakathi sithi akuhlangane kodwa abantu abapheleli bona. So-ke nina ningena kumuntu ehlezi ekhaya esendlini nimnike i-information azi uxoxisana. Siyabonga kakhulu.